Siyambonga nje uNkulunkulu ukuthi sekuze kwashaya lesi sikhathi sisekhona, siyabonga. Uyabona nje mangaqhathanisa isimo odlule kusona bese ngibheka wena, kufanele ngaba ukho. Ngiyazi ukuthi abantu bamatasa, kodwa isikhashana esincane nje ositholayo, ombonga uNkulunkulu. Ulwile mfowethu, bekungamele ufike lana. Uma ungabona imkhonto obulolelwe yona, uzobona ukuthi bese kuwumusa kaNkulunkulu obuhamba nawe. Noma nje kungaba umzuzu ube munye owutholayo, uthi nje, "Baba, ngiyabonga."